bekunzima ukuthi ngikutshele. Kufanele ngibe nolaka ngoba awutholakalanga kahle. Mina nganginyukubezwa mina umzala wami. Wanginyukubeza umzala wami ngawutshela umndeni. Wangathathelwa sinyathelo, yanyathelwa leyo nto. Kanti kuzohamba isikhathi ngithole nangu uMkhize wangithanda. Sathandana-ke naye, wangikhokhela salobo njengoba nje ukhuliswa uyena. Bekunzima ukuthi ngikutshele leyo ngoba nomndeni uvele wafihla. Kodwa sekufike sona isikhathi ukuthi ngikutshele. Nawe Mkhize, soka lami, sithandwa sami. Ngiyaxolisa ukukufihlela. Nina bakashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlonhle nophaphe ekhanda ehlala sezantsi kwifunda zasezonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele lena-ke iBlack Live TV igama lohlelo elibizwa ukuthi Angimazi Ubaba. Igama lami uKings Chaka ngolapha kaluthi insizwa zethu Sichaka esisha impunyelo mfoka amancane kancane ayidedele into mhambi esokeni. Once again asiphinde sinamukele onyakeni omusha eshaya amacekeceke wena u-2026. Ngiyazi ukuthi abantu makuvula iminyaka kuziningi izinto abayicabangana abayiplanana abafisa ukuthi bazenze empilweni. Kodwa kubalulekile ukuthi uhlele uqede bese uyasukuma wenze action ukuze phela ukuhlela kwakho kuzohambisana ngane yakwethu. Asikene ke ohleleni siza ukuthi kwenzakaleni kubani okhala ngoba baba wakhe angamazi. Sesawubona. Yebo sawubona bhuti, igama la ngiyaphila. Into mina ngithi imina engimeme wena. Unthi angishiya manje. Shona kuba igama. Ngu-Anele ngwakaMkhize. Yes. Yebo bhuti. Wayula. Into engenze ngize ngibhalele la ka-Black Live TV ingoba ngidinga ukusizwa ukuthola ukuthi ngazi ubaba. Okay. Yebo ubaba wami angimazi. Selokhu nje ngakhula, khuleni kwami angimazi ubaba. Ukhona kodwa ubaba ngihlala naye noma but nje sengiye ngithole komakhelwane nakwabanye nje abantu ngaphinde ngazama ukuthi ngihambe ngiye kubona kubantu ababonayo ngiyathola ukuthi cha isibongo lese ngisisebenzisayo egcekeni cha kusiso. Mana-ke ungakahambi kakhulu uthi wena uzela kimi neBlack Life uzokhala ngokuthi awumazi ubaba. Bathi kunabo abazahlala nabo ababili ubaba nomama. Yebo. Kodwa ngenxa yamahemhemo owazwayo. Yebo. Kuvela ukuthi akuseni baba wakho lo hlana. Yebo, nangendlela izinto zami nje mangabe ngithatha ukuyibheka azambi kahle. Like ngilahlekelwe imfundo yami. Izinto zami nje esikolweni benginako ukuthi ngixabana nabanye abantwana nje ngigcine sengikhipha isandla. Ngaphinde nje kuningi nomsebenzi waphinde wangilahlekela nomsebenzi wami. Angikwazi ukuhlalisana nabanye abantu angazi. So lento uqale nini ukuyinaka waqala nini ukuyixoxa uxoxa nobani bathini maxoxana? Since nje ngaqala nganginawo bo 15 years ngiqala ukuzwa nje noma sihleli nje ngibona ukuthi no la nje ngathi kunento nje awubelong khona. Yeah, cause izinto zami nje azihambi nje kahle. Azihambi nje kahle ke nganele ke ngaphinde ngakhula ngikhula ngibona nje hayi akukho right empilweni yami akuhambi kahle. So umuntu akavela abona into wrong kungakho abantu ayicomparison bakhona abanye bakwenu ohlala nabeduze uthi mawubheka kubona impilo yabo ayifani neyakho mhlawumbe kwenza uzigcina ucabanga. Yebo bakhona ba right basebenza bafundile abanye babo nje ba right. So nje ngiye ngibuke ngihlunge kunakubona angikho nje right kakhulu. So isinqumo sokusuka uza kwiBlack Life uzothi awumazi ubaba. I don't think isinqumo sokuqala khona ezinye inqumo ke wayithatha ucabanga okunye nani yini enye ke wayizama before ufike la yangenzeka kodwa ngokufisa kwakho ukuze uthole ubaba. Ngazama ukukhuluma naye uma akathanda ukuthi akhulume ngayo lento uvela avukulaka. Naye ngaphinde ngezwa ke kumakhelwa kumunye ugogo wangasekhaya ukuthi naye wesevele semdala ngacabanga ukuthi mhlambe ugogo
Ngenzeka ukuthi mhlampe ugogo mhlampe ukhula noma mhlampe ukhuluma into angayazi. Kodwa mengithola mengilandela indlela ugogo izinto azishoyo, indlela esho ngakhona, akekho umuntu ongavele akususe nje lokho ekhanda lakhe avela akusho nje. Kusho ukuthi ugogo mhlampe wakakhuluma naye umama, kodwa umama mengithi ngiyambuza hayi akavumi. Uthini ugogo kahle kahle uveza ukuthi No, khona into esibongo. yebo ugogo nje washo ukuthi cha hayi angisiye wakhona lapha kaMkhize, ngiwasibiza uMkhize lapha. Yebo. So awusichazele ngoma wakho mhlambe thina simazi sokusiqala ukuhlangana naye ngoba egcineni funa abe khona la umuntu onjani. Yo kunzima ukukhuluma naye. Umuntu obuye ayishayele amanzi amponjwana nje. Akuthetheki naye, akukhulumeki nje naye kalula. Kuyena umuntu kumele uqala ucabanga uzokhuluma naye ngoba uma uvele nje ukhulume naye akanqeni uvele nje angakuthatha ngisho amanzi okuthele yabo nje umuntu ovela akhombisa inhliziyo encane ngaso sonke isikhathi uma uzama ukukhuluma naye njengomzali wakho. So ubaba yena ola lo ngokhuluma lolu daba uyaluza uyayathini uPaula wakhe? Ubaba athi naye ulandela emva kwakhe. Mama uboss la. Uyamhlula nobaba mekathetha nje khuluma. Khala isicatho sikama. Yeah. Laza kwethu ngoba idaba lethu lokanje niyazi ukuthi masikhuluma nabantu kanje befika bethi abamazi baba sike siqiniseke ukuthi thina masibhalela as soon as kufika incwadi sihamba sebafuna abantu sibathola sibuye nabo. Ngenhlanhla ke uma sikhuluma ngoma sizomthola sibuye naye sizokhuluma la. Kahle kahle usekhona already endlini zokusakaza. Sambe ke siyombona sizwe ukuthi uthini wakho uPaula ngalolu daba. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Alright, siphinde sinamukele-ke futhi edabeni lethu esithi khona angimazi ubaba. Lesi siqephu-ke sethu-ke sisiqopha bukhoma la kwi-Black Life TV. Uyazi-ke masosikhuluma kanje sosikhuluma nabantu abathi ubaba ngimazi, sengicela-ke Black Life ningenelele sikhulume lolu daba ngoba ukhona umuntu ongamusitshela iqiniso kodwa asilitholi ngenxa yokuthi ugweve nalo. Asizwe-ke ukuthi esathi nokuqala sixoxile safika la sifike khona nosisi sacela ukuthi no asimlande uma wathi uma hayi angihambi ngedwa mina ngihamba nesoka lami okuyilona-ke elikhona-ke nabo bobabili. Asiqale sibabingelele kuqala sabona mama. Yebo sawubona. Ngiyaphila. Yebo ngiyaphila. Baba niyaphila? Yebo siyaphila. Siyami. Niyazi namazi lo mntwana? Yebo mntanami. Mntwana wethu. Okay. Akunithusi ukuthi nje. Hayi ngiyathuka mina uzobheka ukuthi Siyathuka phela. Nje bese sibizela amakhamera nje emakhala emireni. Sozwa ukuthi usibizela. Okay. Kunjani umdlalo bakhona yena? Hayi mntanami ubu-right. Alright. Yeah. Baba? hayi ukahle kakhulu. Kahle kakhulu. Ukhulisa impela mntwana. Asingapholisa maseko. Nabazali. Awuchaza ukuthi kungani bela Njengoba ngibhalele la ku-Black Life TV, ngizocela ukuthi namhlanje ungitshene ungicacisele ukuthi ubani ubaba wami. Njengoba uze la nje ukubusa namakhamera uzongibuza ubaba wakho. Naku nje ubaba wakho ukondlile wazi wanga. Hayi. Lento esongibuza nje ubaba wakho uthi nje ubaba wakho lo ubuza nje yini ubaba wakho. Utheni? Ngiyacela ngaso sonke isikhathi mangabe ngithi ngidinga ukwazi ngalolu lwazi njalo uzohlezi ungilwisa namanje usoyibukanisa nabantu ngendlela wenzeka ungaze ufike nabantu uzothi ngibizele ushide into engikhulumela yona. Hlala phansi hlala phansi. Amdede la khuluma aqala sizwe ukuthi uthini. Okay uyamkhumbula ugogo lo ohlala lapha ezantsi kwakwakho Balokho. ekhaya uMagumede lo wasiwashona. Ngiyamkhumbula sewashona vele. Uyazi ukuthi lo wagogo wakhuluma kumina indlela akhuluma ngayo ngabona ukuthi mengabe khamba isikhathi and ngiyaxakeka ukuthi indaba njalo uma ngabe ngibuza ngokuthi ubaba wami njalo wena uzohlezi uvukulaka yini ekwenza ukuthi uvukulaka wenze ngalendlela owenza ngayo. Nakhona ngezwe ukuthi ugogo uMagumede ngabe lento esusela kuphi ngoba wozwana naye
Yikho la wawuhlala khona nihlale khona kusukela ekuseni kuze kushaye intambama. Uyazi phela abantu abadala bakhulume nezinto abangazazi. Oh kusho ukuthi Uyazi. wengakwazi yena lokho. Kusho ukuthi nje wamani wakususela emoyeni ma ngiyacela ngikhathele ukuhlupheka. Ngiyahlukumezeka. Ngikhathele ukuthi ungihlukumeze ngalo hlobo ngihlukumeza ngalo. Ngicela ungiphe isibongo sami. Ukuthi manje isikhathi esisibekelwe la emhlabeni asisazi. Bekunzima ukuthi ngikutshele. Kufanele ngibe nolaka ngoba awutholakalanga kahle. Mina ngakunyukubezwa mina umzala wami. Wanginyukubeza umzala wami ngawutshela umndeni. Wangathathelwa sinyathelo, yanyathelwa leyo nto. Kanti kuzohamba isikhathi ngithole nangu umkhizi wangithanda. Sathandana-ke naye, wangikhokhela salobona njengoba nje ukhuliswa uyena. Bekunzima ukuthi ngikutshele leyo ngoba nomndeni uvele wafihla. Kodwa sekufike sona isikhathi ukuthi ngikutshele. Nawe mkhizi, soka lami, sithandwa sami. Ngiyaxolisa ukukufihlela. Kodwa vele umkhuba wawusekhaya kwakungelula ukuthi ngikutshele. Yo ma. Cela ukuxolisa nje kakhulu kuwena. Ma angikuzwa kahle yazi. Mina uthi kunjani? Angikuzwa kahle ngicela ungicacisele kahle. Angizwa angisezwe. Nami ngididekile. Uthi ma Kodwa ma ungayenza kanjani into ekanje? ubezwa umzala wakho. Yebo. Waze kwazaleka untombazane. Yebo ngayibika ekhaya indaba. Ekhaya Wangitshela. Bayinyathela ngeenyawo. Ngoba Bafihla ngoba phela kusho ukuthi babesaba kona ukuthi yasekhaya into yasekhaya. manje Gcwabe nawe awuyazi le ndaba. Ayikhona. Hayi. Mina ngazi ukuthi ingane yami lo muntu yonke leminyaka. Siyathandana nje angaze ngizwe lutho. Ayikhona la. Manje manini Lo mzala. kuyona yonke lento ngesikhathi umntwana elokhu ekhala ukuthi ufuna ubaba nani. Nawe bawubuzisa udinwa yile nto ukuthi ufuna ubaba ukhona. Ngenxa ukuthi ngempela ubungayazi at all lento. Mina lento phela ngithi mhlawumbe-ke kuzohamba kuhamba angitshele-ke nje noma mhlawumbe oyidlala angazi ngoba yena unemfihlo engaka. Mawuphi lo mzala? Yeah. Awenze mina understand mhlawumbe usisi la usazobuza naye ngokwakhe. Naye ingane all along lokhu ikhala ukuthi iyaxakeka ezintweni zokufunda, iyaxakeka endabeni zomsebenzi, ekukhaluleka into eyodwa ukuthi idinga isibongo kumnyama lapha nalapha, idinga ukwazi kubo ngqo. Nise nina nayo niyaxabana nizwani kanti kukhona indaba. Yini le enzima kangaka ukuyitshela ingane phela umuntu owenza okubi ilo owakunokubeza. Ngingasho ukuthi kwakungeke kungelula ukuthi ngenze njani ngoba ngayiqale ngayibika khona emndenini. Bathiwa asicishe into yomndeni lena kufuneka izwa abantu. Sohlazeke emphakathini. Nami beyingidla iminyaka. Nalula-ke enginalo ngiyazi lenziwa yilona ngoba phela nami ngokungemnandi ngibanjwa. Kuyafana ukuthi ngangidlwengula ngiphindelela. Yo ma ngifuna ukuqamba manga ngizwisile ubuhlungu. Ibuhlungu lento engizwa namhlanje. Ngiyabonga ukuthi ngifike la ku-TV ngizokhuluma ngalento le. Kodwa kubuhlungu futhi angiboni ukuthi ngizokwazi ukwamukela. Kubuhlungu. Angazi ukuthi kumele manje ngizolungisa phi ngiphindele phi emuva angisakwazi impilo yami imoshile. Nami ngicela futhi uphinde ngixolise kuwena. Njengoba kunzima kuwena nakumina kunzima. Kwakunzima nakumina ukudlwengula. Kwakumina iyangibanga isitezi lethwayi nami ngiyibona kwesisikhathi ulaka lwami ngikubona ukuthi liqhamuka iyona lento ngoba ihlale ivuke kube sengathi into eyenzeka izona. Nakumina inzima. Ngoba ngizocela kwakona ukuthi mengicela la bebevuma bangise ekhanseleni ngoba ngiyayibona kwakona ukuthi iyangidla nami. Ikhona imisebenzi noma imicimbi eseke nayenza lo mntwana nomfaka isibhanda babumkhizi. Ikhona-ke kodwa-ke kusho ukuthi ingane mayisho kanje unina mayisho kanje ngoba ngempela ngiyangibona impela iyastruglisha le ngane ngikhona ayinami nje kodwa kumina hayi cha ihlala iqhamuka nje umuntu nje alright kodwa ngibona ukuthi hayi ayisafuni ngisho ukubonana nontanga yabo mayibuya la ibuye khona nje ifike ekhaya ipheke yenze yonke into na TV akasayibuka buki nje hayi khona hayi kahle
Asifike siphethweni-ke ngani zakuthi ngoba usukutholile sisukuthi kwenzakala noma-ke isitori sama eqale wasifihla kodwa sibuhlungu ngoba eNingizimu Afrika sibhekane nezimo ey'fana nalezi la khona abantu besifazane bedlwengulwa kodwa le iveza ukusobala ukuthi kwakuyena bekubuhlungu engafuni ukuthi into evezwayo kodwa ifamily yakhe aqhethwe ngenyama. So ma njengoba ekhala usukhala ngesibongo ukhala ngezinto zesibongo sakuyo ikhona indlela ukuthi alibone kithi nalaloyo ongumdlwenguli wakho noma enze lo mcimbi lo awudingayo yena. Ngikubona usengenzele indlela elula noma kube nzima. Sekufanele manje-ke umkhombisa kubo ngimveze kubo ngoba bakhona abasasele bazi iy'hlobo zakhe nabo babazi iy'hlobo zabo. So elakho sisilokugcina lithini nangoma ibeka Kulungile vele akukho manje njengamanje akukho engisazi ukushintsha noma ngibuyele emuva kuyafana ngizobaleka ngithi ngiphinda kuphi. Kodwa bengicela ukuthi-ke ngimbone-ke naye-ke lo baba noma yize ngangaplanwanga naye uma engikhombisile since ngikhula kuze kube la shuthi mina nje ngiyingane engazange iziplanwe ngiyingane nje ngazi. So ngaza ukuthi niyazi-ke uma usidinga nawe ufuna ukukhuluma nathi uze ukuthi ubaba wakho ungubani uyasibhalela-ke la ka-Black Life email address ngayiza ngezansi. Okubalulekile fanele ukwazi i-DNA iyona eyenza ukuthi kube lula nakithi ukuthi masiya kumuntu siyothi sikhuluma naye kwenziwe i-DNA kutholakala ngempela ukuthi uyena ubaba ukuze sifike nezinto ey'cacile. Into eyenza ukuthi kwabanye babhale engingaphenduleki ukuthi uma uzothi ngiyasola sebenza ngokusola sebenza ukuthi loyo osolwayo kwenziwe i-DNA bese kuyatholakala ukuthi ngempela uye ubaba bese sithola-ke isizathu sokuthi egcine ingane engayivumi correct ukuthi eyakhe ukuze ingane nengane izohlala kubabwayo. Ithi nethinga lithenga umnikazi yabona i-uniform ayithengwa ubaba oqondile ngqo nalo kuthengwa ama-step father nabantu abafika endleleni bethetha ama-responsibility abanye. Okwamanje ngani zakwethu asiphinde sibonane okokuzana nisale kahle.